Watching. Jijonji, jijonji, domesi moto. God damn! Ngiyangidakelwa ngisamax makhaya bafowethu ninjani emafonini ninjani emakhumbini o7 omhlaba yithi laba sabafana basemsinga emachunwini embangweni isigodi umfana kaNtsheba uNtsheba akekho usethokoza ngithi nje ake ngiphile ulive ngoba kusukela ngisemncane ngiseko grade 1 kwakuvela kuyisifiso sami ukuthi kufanele ngiphile ulive cabanga ukuthi isona sikhathi ke futhi lesi sokuphila ulive njengoba ngikulive nje kanje iwona live ke lo mangabe kwenzeka nawe ufisa ukuphila ulive izwe kushiwo into kanje njengoba naba abantu bebhala ama comment nje usisikangcolosi sawubona usisikangcolosi muphi ungcolosi ngoba ungcolosi uyedwa eSouth Africa yimi nje okay ngizona accepta njengamanje bafowethu mina naba kwethu nina ngaso sonke isikhathi nguna accepta ngohlezi ngini accept uthi ngoba sengibingeleliwe sengithi angifunde ibingelelo lezi ezinhle ezibhalwe ngehandwriting entsha nyaba nje ocebo 1 bathi sawubona ngcolo yebo sawubona cebo unjani meza kube umlungisi mniswe Mvula Shenge yebo njani umlungisi mniswe Mvula Shenge uMangwane usawubona wengcolosi yebo njani Mangwane niyaphila bese kuba ungufarm boy webhuti ngcolosi indaba ongangifollow hayi ngizokufollowa manje ukuthi angaze ngikubone sengikufollowile bhuti omkhulu bese ule December kuhamba kanjani bese bosithembile sithe Gcolosi ngumkhaya yebo thina saba semsinga emachunwini unjabulo umkhaya kuyaphileka kanjani siyaphila bhuti akufani bese bomlungi okay fine hayi bafowethu cha empilweni siyaphila akufani ake ngini accept ngoba sen request 11 ngoba ni request ngoba nifuna uku-accept angiba accept abantu ngokukhulu nje ukuphazima kwehle nokuphuthuma hayi kunjalo bakwethu mini Yebo sawubona. yebo kunjani Ngaphila unjani? hayi siyaphila kufana Ngaze ngajabula ukuthi uyangi-accepta njalo nje hhayi awungikhohlwa. njalo Hey, sekufuna ngikubambe ngekhanda engisaku-accept manje uthi okay cishe ngoze kahle kuthini? hayi lutho kodwa sekufuna ngikubambe kwenzakalani Hhayi cha yazi awulenzi iphutha nginele nje hhayi ungi-accept. hayi kusho ukuthi angazi-ke kwenzakalani Ngisuke ngithandaza phela ngithi yo Nkosi yami akangi-accept ubhuti. uhlala kuphi kambe Ngathi ngise-Newcastle. oh eNewcastle Matadeni. okay hayi kuyatholeka akunankinga Hhayi ngiyajabula bakithi yazi ngifisa kanjani ukubona. ashiwe hayi siyodibana inkosi mayivumile Hawu nina abantu uyahamba uyobabona benza amavidiyo nawe kube nje yathina hala eNewcastle awufiki. awu kuyowenza amavidiyo bengenza amavidiyo nabantu mina Bayakwenza bajabula ukuthi kade bekubona thina ngala sikhamisile. hayi lutho suke siphambanile nje la sisuke sihlangane khona nawe siyohlangana ma kwenzekile inkosi Hawu kanjani ngoba phela uzi. eNewcastle hayi bo usho ukuthi ngoze ngife eNewcastle engazange ngiya Shuthi. hayi lutho ayiyodibana uhlala kuphi namathathu Namavidiyo wenzayo hhayi ayangibusisa ngilala nje sengiyiphostile ku-status sami. ungalenzi iphutha kulala ungayifakela ividiyo yami kwi-status yazi nginomathi unezona engakanani ezulwini ungangenela lokho ukuthi ubufaka ungcolosi kwi-status And ngenza sure ukuthi ngiyakuphosta. mfowethu hayi wakwethu ukuphi nematadeni
Ngisemadadeni ngasesikoleni eMajuba. Kukuphi kusethu lapho kambe? Isiyazi nje uyabona ukuthi sisazohlangana. Buka-ke kanti uyazazi lezi ndawo. Indawo zethu lezo hawu bakithi. Hayi khuleka siyodibana noma isikanjani. Hhayi ngingajabula bakithi, yabo njalo lelo langa ngazi ukuthi ngalala ngenze njani. Khuleka siyodibana nje inkosi yovuma. Hhayi ngiyabonga-ke ukuthi ngingenile la, usungangikhipha-ke. Ngicela ungicelela abantu bangifollowe-ke. Bantu bakithi, hayi uyabona wena usile ufuna ngikukhiphe ngayiphi imali ngixakekele. Hawu angisho ukuthi ngikhiphe ungise somewhere, ngikhipha khona la. Wo, ngithi uphatha indaba zemali bese ngisho ukuthi hashi. Wo, bantu bakithi nangethi ucela nimfolloweni nizwile benikhona. Nizwile benikhona ukona konke nje Ya ngiyabonga-ke. wonke umuntu ekuzokwenza ngim-acceptelana nimenzele iqiniso ngesikhathi sikhuluma nje naye nimfollowe mina ngakufollowa kusho ngelanga leli esakhuluma ngalo. Kodwa ungangikhipha uma uthola ithuba-ke siyodla mhlampe angazi. Hey, hayi washaya hayi kulungile ngathi ngidlule ukukhipha mina. Cela ungithembise bandla ungikhiphe la ku-live wakho usushilo ukuthi sizohamba nini. Okay, khuleka siyobona sizohlela. Oh hhayi ngingajabula kakhulu. Ngiyabonga. Okay, akunankinga bye. Hhayi usungangikhipha-ke. Yebo siyabonga nilaleni bani. Okay. Yebo. Tungithembisile noma ngingasekho enhlizweni yakho kodwa ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda lathu. Ngufarm boy. Mntamkhulu, Ninjani bohle? siyaphila kabhayi njani? Hayi mawunganakile. Hhayi, asiphile. Manje ithini into selilungile nje kodwa ibheshu phela nawuJanuwari emnyango. Ibheshu likabani? Phela ngifuna ukubona ugijima phansi laphana. Lutho anginalo ibheki ukuthi nawe uJanuwari uqondana nokuthi suke ngingekho ngoJanuwari suke kukhona la ngiyanga njalo ngoJanuwari khona la kusuke kufuna ukuthi ngibe khona. Khona itoho olibambayo yini? Hhayi angilibambi itoho mina itoho elibamba mina. Hhayi ngiyakuzwa mntamkhulu. Yebo hhayi kunjalo. Ungicelele phela iy'nkabi lapho ukuthi iy'nkabi ney'nkabikazi ukuthi ziqu lapha ephejini phela sithi sipress ufollower lapha. Uma kusuke kuthiwa umlomo ishoba lokuphi ungele usuke kungashiwo umlomo wami kuphela nowakho nje uyishoba. Phela inkinga wena angithi phela usuwumuntu osengaphezulu angithi uyabo. Sebebaningi abangakuwena. Angithi ukhuluma nje bayakuzwa. Bayangezwa impela mfowabo. Yebo siyafisa ukuthi njengoba bekuzwa sengathi bengakwenza lokho kushoyo. Siyacela nje kakhulu. Okay but hhayi akuwe ngibonge nje ngoba nami safuna ukuthi ukukhanda iy'mbici ngoba bayangifuna abelungu kusasa. Okay akuhluphi kakhulu siyabonga. Yeah. Ngithembisile noma ngingasekho enhlizweni sekufuna ngininake manje. Kunabantu abangena njalo la. Ngeke sikhona sengibazi ngeke ngisaniphinda. Khona sengibazi ngekhanda yabona la khona ngibabona ukuthi lo ngiyamazi lo engamfaka. Nevo. Abanye bongidida ngendlela abongidida ngayo. Kodwa khona engibaziyo la. Bafowethu yimi lo. Akekho futhi omunye ungcolosi uTikTok ungawuhamba uzuqede. Ungcolosi yimi. Yebo naba bathu amandla bethi hello ungcolosi. Yebo sawubona amandla njani yimi ungcolosi. Kamajola. Hey sawubona. Yebo ninjani? Liyaphila unjani? Siyothini phela? Uyazi ngisahlushwa nayinetwork kanjani-ke? Yenze njani? Ayifuni ngikhulume nathi, ngifuna ukukhuluma nawe.
Ngiyezwa kodwa mangike ngakhuluma inkulumo yakhe izwakala after 3 days. Uyezwa. Yabona-ke hayi kusho ukuthi siyobuye sikhulume ngelinye ilanga inkosi mayivuma vela isikakazi uhambe emhlabeni thina sisekhona. Hayi ngibonge. Yebo siyabonga. Sengathi-ke ningalala ningahleka. Uqhubeke le video yakho ugida Mpima, yazi wena. Ngisho kanje? Haha. Ngeke ngisayenza. Yazi Ngeke ngisayeka ukukhuluma. ungayeki. Khululeka makhelwane. Khululeka makhelwane. Nami-ke uze khululeka makhelwane. Khululeka. Hayi ngeke nabantu engibazi kakhulu la. Akade ngangibafaka, kade nje ngibafaka. Njengalo bhala ubaby nje la ngiyamazi. Wona baby fuck off. Kade ngikufaka baby. Never that. I-profile sengahlala nayo 1 year yonke. Yebo. Awubona njengawona ngiyahlala nayo i-profile. Yebo ku. Hayi urequeste nge-ado. Uvele wenza ngalento yakhe ye-ado. Maze ngimfaka waqhubeka kuyo futhi le-ado yakhe. Yebo kwala phila sande siyaphila njani? Siyaphila. Uthi khululeka makhelwane. Bafowethu na udisi Uyaphila? nonke nihamba nemakhaya. Yebo. Ofuna ukushiya umsebenzi wakhe akawushiye efake mina ngigugudle le mali ngoba Hello. wePriti Hello. ninjani? Uyaphila? Yebo siyaphila kufana. Ngiyaphila mfo. Hayi uyazwakala ukuthi umdala ivoice yakho. Hayi Ngiyajabula ngoba sibontanga. hayi ngeke untanga onjani onevoice engaka. Awu kahle bo. Ha. Ngontanga. Ha wena uyintanga noma yogathi nje. Nobani? Noma yogathi. Umdala kabe umongezi kunami. Umdala nje ukuya nokubuya. Usho nje? Hawo umdala. Oh hayi ngiyabonga ungi-accept Mpintshami. Yebo siyabonga. Siyabonga mfo. Yebo anilale kahle. Nale kahle nawe. Yebo siyabonga. Siyabonga. Yebo. Hayi ngeke. Mayogathi. Yebo ngiyakuvumela ngempela mntana womuntu. Sehlukene. Gcino ubani? Gcino lwethu. Yebo, Kunjani? ngiyaphila. Yebo akufani. Ukuphi nezwe? EMpumalanga. Wenzani eMpumalanga? Ngilinda uNgcolosi. Umlindi ukuthini? Wayengithembisile ukuthi uma ngimfakela 1,000 uzofika eMpumalanga. 1,000 landi. Le-transport. Walifaka kanti pho leyo 1,000? Ngayifaka eyokuza wangafika uNgcolosi. Wafake yokuza kimi? Hayi angibonanga. Kusho ukuthi iyaduka-ke ngayifaka enambeni owanginikeza yona. Yawaza ninamanga abantu besifazane nifa nini? Sizofa next year sekuseduze. Abantu besifazane ninamanga. Alikho 1,000 okwalifaka la. Alingenanga. Abantu besifazane kufanele ke nibe nomhlangano wenu niyobonisana ukuthi nifa nini nonke. Nixoxisane ukuthi nihamba nini. Ngoba ninamanga ngokomthetho.
Kuzomele siqale sithwale ngamadoda. Amadoda amaphi? Wonke nje amadoda akhona. Hayi-ke anosikipha-ke thina lapho ngamane kukhulunywa ukuthi ngishintshe igender angisayigqoki ngisho imvunulo. And ngakufakela bayangifakazela bayazi nje kwababekhona ngikufakela le Send 1000. ubufakazi veza ubufakazi balelo 1000. Bayazi ngakufakela ngathi Veza ubufakazi woza. be-1000 siyabona ukuthi bayazi. Bukho ubufakazi be-1000. Bengaze ngadelete everything la. Yabona-ke Ngoba ungasabambi namafoni wami. kiwabambaphi ngoba asikaze siyezifonelana asikaze sikhulume efonini. Hey, Ngcolosoni uyaphikana-ke. Asikaze. Khona ukhuyinini la wangiphika kangaka. Ubani uQueen? uMaria la. uMaria wani kanti kusenkonzweni yini lana manje? uMaria wani? Ukhwini wakho. Queen wami. Ngibona indlela ongiphika ngayo kanti siyazana. uQueen wami naye wamfakela 1000. Wengcolosi awube romantic. Hayi khohlwa-ke ngenzeni? Ukube romantic kube Hayi kahle. ngibe romantic ukuba njani? Angithi ngenzela ukuthi nami ngipick up phela mama ulokhu ukhuluma kanjalo ngipick up. Akuwona ulive wokupick up lana. Akupick up walana. Pick up ani? Ngibe romantic. Kanti owani lo? Wokupick up. Kanti owani lo live? Hayi. Akuwona wokupick up. Yini ukupick up kuqala? Ukuphakama Ngcolosi. Uphakame ngani? Ngokuba romantic kwami. Ushaye khona-ke manje. Hayibo. Angikwazi ukuvele ngibe romantic mina. Kwalokhu khulume ngikukhuluma yikho ukuba romantic lokho. Kanti ufuna kuze kube njani? Udaliwe nje ukuthi ukhuluma kanje. Kanjani kanti? Ukwazi nje ukuthi unciphise izwi lingathi liyahoshozela yabona. Hayi. Ngohlozela ukuthini? Angithi hayibo akhoze ngavele hoshozelise. Hoshozelisa ukuthini? Angithi zuwe senifuna ukuyithatha yonke imali ekhona senifuna kulokuhoshozela amanzi. Khohlwa. Sifuna ukuyithatha yonke ekhona kuphi Wengcolosi ngoba phela tshela abantu ukuthi ikhadi lakho lihlala kumina. Funa kuthiwe ngento edlisiwe mina. Nekhadi nje kuhlala kuwe. Ngobani? Awuyona edlisiwe into eyidlele wena. Bakithi. Hayi kulungile akunankinga ngoba nakho kanje cha yikho nje ukubonga sithi siyabonga. Okay Ngcolosi ulale kahle. Ulifake 1000 lami ngiyabonga ulale kahle nawe. Ngizolifaka elinye ngoba phela leliya nawo ukuthi awulibonanga. Uzolifaka lo Ngizolifaka lonke. Okay. Noma ungalifaki. Ungalifaki. Kwamele ngilifake lonke. Okay, lifake lonke. Hey. Uma phela unokungena ko live. 1000 esikhuluma ngalo ukuthi Brian azuza ukuthi 1000 ngizovele fike kusabatshaza ukuthi alingene lonke. Hey. uzobe ususho ukuthi lona le 1000 bengithi alingene lonke. Yeah, akinga siyabonga. Yebo. Hayi. Uthi ngisathi alifakwe lonke. Vele ngene kala kade awuma. Ngiqulisa amacala kuze kube leyo ndaba. Nangu ubani Michael engizama ukumfaka. Ngicabanga ukuthi kuzongeneka nje khona manje. Hayi lokho Yebo. Hawe babo. We. Iphathele kimi. Webhuti.
webhuti weMichael hey webhuti udake wena webhuti ubhuti uyada wena webhuti awuthi ngihlisa imandla webhuti webhuti uze ngokuzolala la yahona la uthe uthi honing area le indawo nje ukuhone okukhona yebo ngizama ukufaka la Nkosi kabani bani ngizama ukufaka la ngazi noma ngingeneki noma kwenzakalani kodwa ukufaka kona sengizamile esayidini lami kuvela ukuthi awukakangena ukho hayi akungeneki ngeke ngifake omunye sibo ngeke ngifake omunye hayi lokho kwi-iPhone kuyenzani umuntu buka nje vivid warm vivid cool cinematic iPhone iyokwenza umuntu uNkulunkulu esekulahlile esekudale wamunya ifike iPhone ithi noma kunjani mina ngiyoba khona noma kunini ngiyoba nawe kodwa mase kufuna uye edrobheni phakathi kwabantu ngizokulahla uyosala uyiqhimile kwanele Bhuti yaphila. sikhona kunjani Hayi saphila mfowethu. bakithi Hayi kuhle. ukuphi nezwe Hayi ngila eMbumbulu. Edlweni iTemple. oh Yeah. yezwa ka Ubhuti ongakuphi? angezwa Ubhuti yena ongakuphi? angibazi phela ubhuti bakho mina mfowethu Alright, ungcolosi lengikhuluma naye. wenzeni yena Uhlala ngakuliphi izwe? ngila eGoli angazi ukuthi ngakuliphi izwe kodwa ngila eGoli yeah Umfoka amanzini yena uphi? angezwa Umfoka amanzini. mfamazini bana Awahleni bo. Oh, hayi asiyeke hayi. oba mfamazini engihleze ngishaya namavidiyo Letsizwa lesihlanu sakhona phezulu unyazi. oh angazi kade ngamgcina ngoJuly hayi kade ngicela ngamgcina angimazi ungakuphi njengamanje mawuthi ngishaya namavidiyo akekho umuntu engishaya namavidiyo mina mangabe amavidiyo engawenza nabantu empilweni yami mhlambe la kwi-page lami mathathu phela The rest nje content yakho. the rest yini-ke the rest Oh, hayi. Nkosi yami. Unawo matric? ngingedwa wena unobani Hayi bafo.
ngingedwa. Wemfowethu, Sure. ungalingi uzubuza umatric ongahlangene nawo. Uyezwa? Sure. Umatric ongangene kuwo awubuzi. Awubuzi. Yobe insizwa hawu yobe Hayi, ungasuthi yobe masinyanga. Ngisakutshela nje. Ungasuthi yobe ngisathetha. Ngithi mina umatric ongangene kuwo awuyifakazi indaba yawo. yini ekucasulayo. Angicazikile. Ngoba okokuqala wazi ukuthi ama-answer imibuzo ngayayibuzwe class 19. Hawazi. Zobuza umatric. Hayi, ngiyakuzwa mfowethu. Ungacasuki nkosana yaThixo. Ngeke ngicasuke. Nawe ungawubuza umatric ongahlangene nawo. Hayi bengibuza nje bengibuza. Ngina- Ngizwe phela. Nami ngiyasho. Kodwa nkosana wathathwaphi? Ngathathwaphi? Ngathathwaphi? Kulungile mfowethu hayi sobuye sidibane kodwa ungawubuza umatric. Ungawubuza umatric. Matric awubuzwa. Awubuzwa nje umatric awubuzwa. Awubuzwa. Alright ngiyona. Ha. Okay mfowethu siyabonga kakhulu. Umuntu awumbuza umatric umuntu. Hawumbuzi. Noma ngabe ukanjani. Hawubuzwa nje umatric ukuthi umatric umuntu unawoni. Akabuzwa leyo nto leyo. Umatric ibhadi lento leyo. Sukumethuka umuntu mambuza indaba matric. Sukumthuka. Hey. Ibhadi matric. Ibhadi. Sine, ngiyabonga ngikufake. Sengiyakufaka usangeni. Noma nawe uzobuza indaba matric. Bafi izinwele asigundu. Angazi buza zona lezo nwele ukhuluma ngazo. Angihlangene nenwele mina. Sababazi indaba kaMatric uzibuza inwele dagunda. Ngizozazi laphi. Nginokudlelwane nenwele mina. Sine ngizama ukufaka lana ungene. Sine sheshisa ungene lana. Ya, sine usukhona ungaphakathi unjani? Ngiyaphila Ngcolosi njani? Siyaphila kufana. Ngiyaphila nami ngiyajabula ukuza Nkosi yami. Yebo kuyothiwani phela siyaphila. Ngiyajabula ukuza Ngcolosi Nkosi yami yo. Ngiyajabula ukuza iphumbi lakho Ngcolosi ngiyakufollowa Nkosi yami yazi Ngcolosi. Yebo siyabonga hayi ngehlisa umoya. Yebo awu siyabonga. Ayi lo mfana ubuza indaba. Ubuza umatric lo. Una umatric. Yesine. Ngcolosi isho lokho bengamele kubuze Ngcolosi. Ngcolosi bengamele kubuze lokho. Wena unawo Ngcolosi lokho. Wena unawo umatric. Anginawo Ngcolosi. Awunawo ngani umatric? Anginawo Ngcolosi. Awunawo ngani umatric? Awunawo ngani umatric? Kanjani? Awunawo umatric? Kanjani Ngcolosi? Anginawo umatric nginami nje. Hawu. Awuna matric. Uyabona ukuthi ibhlungu kanjani lento yokubuza umatric? Angina matric Ngcolosi. Uyabona ukuthi ibhlungu kanjani lento yokubuza umatric? Ibhlungu ngabi Ngcolosi? Ibhlungu ngabi? Engaphinde lo. Angazi bakubuzelana umatric. Engaphinde nje lo mbheme ebuza umatric ayibuzwa leyo nto leyo. Kwamina nje uyangicasula ubuza uNgcelosi umatric. Ungenaphi umatric kuNgcolosi? uNgcolosi mina ngichaze bese ethi hash. Hawu. Yabona uNgcolosi? Mayesethi hashi. Bese ethi hash. Kwasekhaya nje sengidwebe ngohash. Usudume ngohashi. Kodwa ngcono wena uthi hashi kuqedwe. Sengidwebe ngohash kuthiwa Sine. Usho ukuthi Ngono wena udume ngono wena uthi hashi bese uyaduma. Mina ngicela ngokuthi hashi ngingadumi. Wena kini already mabehlangana nawe bacela ukushutha nawe kini udumile nje ngohashi. Mina uthini ngami?
Akodwa Ngcolosi phela batshela abantu bengifollow ngoba phela uNgcolosi kodwa wena hayi ngeke. Bantu ngiyanitshela ngithi ngimfolloweni. Bantu ngithi nami ngithi kufollowe sengikufollowile. Ngicela abafowethu ukuba isibonelo esihle sengimfollowile. Ngcolosi ucela ungangiphoxi ngizokwenza ividiyo ngawe nami ne ungangiphoxi. Ividiyo yami Ividiyo Ngcolosi le ifilter lesanda kufika yabona le editing. Yibona leyo nto kanjalo. Cela ungangiphoxi Ngcolosi. hawu Bengisicelela nje. khululeka ulutho wabone ngani. Hawu ngiyobe ngoningani kuNgcolosi sonke. Hayi lutho. Hayi kulungile akunankinga siyoxhumana inkosi mayivuma. Asixhumane manje Ngcolosi. Cha inkosi ayivumi nje. Phela kufanele ukuthi kungene nabanye usho ukuxhuma naphi. Cha phela ngathi usungifollowile Ngcolosi. Mawusho ukuxhumana kuphi? Angiso usungifollowile mina ngizokufollowa back ne. Ya ngikhuluma into ezikanjalo Ngcolosi ungangiphoxi. Okay akuhluphi. Ngiyabonga Ngcolosi ithuba lakho. Okay baba. Yebo. Yebo. Ngicela ningangijaji. Funa ukumnika ithuba okugcina. Yebo. Yebo. Njani? Ngiyaphila unjani? Siyaphila kufana. Ngiyaphila nami. Mangivezi mawuthi ividiyo esiswini. Bakithi. Hawe ma ngaze ngajabula. Ukuphi emadlokovu? NgiseDurban. Awu ngemomkhulu. Hey. Wemadlokovu ngihlezi ngixoxa ngawe lana kulive. Hawe ma. Hawu. Ngiyacela. Saphuma kahlelo. Nabo ngihlezi ngabambidakho hawe ma. Angithi lethe engizama ukuyisho nami ukuthi amavidiyo yakho nginawe efonini. Hawe ma yo ngaze ngajabula. Ngiyakutshela. Hawu madlokovu. Hawu madlokovu ngaze ngajabula madlokovu. Hawe angeke ujabulise wami shame. Hawe ma. Nawe ngeke ujabulise kwami. Nawe ngeke. Ngiyakufika ngisho ubuthongo namhlanje. Mina mfowethu. Hayi kulungile madlokovu siyabonga. Uyafunda eThekwini? Lutho. eThekwini uhlala khona? Ngihlala khona ngisekhaya. Khona abantu abahlala eThekwini? Hawu. Khona. Okay, hayi cha siyathokoza kakhulu ukuxhumana nani. Sengathi-ke ngoba phela nisebancane nisalala noNkulunkulu ngathi ningaphinda nilale naye. Hayi siyabonga. Yebo, siyabonga sokuye sixhumana. Sekuyashisa. Siyakwazi nokukhuluma kodwa ngiyakudala. Ufuna ukungifundisa ukukhuluma wena Ntombi ngiyakubona. Vele ngikhuluma amagama amabili lesithathu. Selyoba impendulo. Ufuna ukungifundisa ukushela wena. Ngcolosi. Bhuti omkhulu. Kamba kanjani mfanakithi? Hayi siyaphila. Hayi sibonge mfanakithi. Ngikulandela kakhulu mfanakithi. Mfowethu. Awungitshele mfanakithi nginombuzo la. Ungangiphoxi. Unombuzo? Yebo. Hayi naye akakhulume mnika ithuba naye ekhulume. Hayi ula eduze kwami uthi hayi akukhulume mina yena akafuna ukukhuluma. Unjani uyaphila kodwa yena umbuzo lapha khona. Siyemalena. Hayi uyaphila mntaka baba. Hayi ngcono aniphile nje wembuzo niphile mbuzo bhuti omkhulu hawu untshentshele. Egazini bizakho ngilapha eMnambithi mfanakithi. Wasemnambithi. Nje. Kuphi nawo? La phansi kwelenge. Ohwebedeni isigodi. Ngiyabona. Ubona kanjani? Kuyatholeka. Kuyavela.
Hayi uphile mntakababa nje bengithi salute. Umbuzo kanti Hayi nangi la eduzana umbuzo. ubungasho Hayi lokho bengifuna ukubuza mfowethu ukuthi ke lo msangano osukusho mfowethu ucabanga nini uthathaphi? umsangano. Lo usho njengamanje Yawaza umbuzo. Makunda naseGoli. Enzani mfowethu amakhunda naseGoli? Yawaza anehokhe emnandi kanjani? Hayi angweza mntakababa. Awuyizwi ihokhe yamakundana awasabuyi ngani? Asehambile. Asesiphelela usilipho. Yagula le. Anehokhe. Hayi lutho angweza mntakababa. Amakunda naseGoli anehokhe enice nje ehlukile enaboma Ramos. Awafani nalawa sekhaya. Anehokhe nje ehlukile. Angikuyeke bye ngiyabonga mfowethu. Mfowethu akukho ngashiwo yikho nje ukuthi nathi singixobe ngoface kabhuti umjix short left. Bye. Okay kulungile. Nazo-ke Nkosi. Hayi siyabonga bobo. Awuzwe. mkhulu. Yebo. Amakunda naseGoli na that thing Ramos. You. Awoka nice. Yazi noma egijima uyazi ukuthi hayi lamakunda nakona amakunda nasekhaya. AwaseGoli. Ukuze uficela amakunda nifanele udlula ama toll gate usuke emsinguzela. You Maramos. Bikwayo. Kunjani Ngqolosi? Siyaphila ninjani? Ngiyaphila mina. Yathi ngaze ngajabula yathi ngaze ngajabula. Ebekuya ngabe ngiyamemeta la endlini. Wakhufa kodaba ningazi. Ebekuya ngabe ukhuluma Iswati? Yebo. Mina ngiyajabula nje ngijabulela ukuthi ngikhuluma nawe. Hayibo, mina hlezi ke ngifisa. Hlezi ngifisa ukukhuluma nawe bayazi nala eGoli la sihlala khona. Awu. Mina manje lenkinga ibesiba kuphi lenkinga? Hayi ukuthi phela wena ke ezinye izinto kufanele ukuthi zingenzeki uma ngabe inkosi ingavumile. Namhlanje ke sivumele ke siyakhuluma ke. Shuthi inkinga ayisekho. Ya ayisekho cha yathi ngaze ngajabula ngijabulile kakhulu. Yathi la phone nami igcwele ama video akho. Ngiyakufollowa ngalana ngiyathatha ama video ngiyasave ngifaka ku status. Ngiphila lempilo nje yayibona mawusana ngendlela lo ngichaza ngakhona. Akithi angithi njengamanje kufanele ngibonge nje. Hayi ngiphila lempilo le. Hayi ngiyabonga. Hayi bakithi. Ha ucinanisa ngami lapha kuyithethazi. Kubonga mina. Yo yathi la phone nami oyi2 ugcwele nje ema video akho agcwele lama phone nami. Hawu bakithi nami yabo mangicela lendlela lo ngichaza ngakhona. Mangicela ukukhuluma nawe nami ngizosave ama video akho la emafoni nami o2 nami noma ngineyodwa kodwa ngizozama nami ukuthi ngikhave iscore. Alright ngiyabonga ke ngijabulile kakhulu ngijabulile Ngathi usho mina. ulale kahle masolala. Bakithi siyabonga nilale kahle nani. Hawu ngiyanithanda Ngibonga mina. Hawu madoda. Ha. Ngiyakuthanza nathi. Ngiyakuthanza kakhulu. Ngiyakuthanda nami. Lento kule ngithi ngiyakuthanza izongilahlekisa iformula lana. Kanti ngizama ukuba uzulu oqinile. Uthi uyangithanza. Wewe. Yebo chef Khasaban man wengane. Yebo njani? Yithi abantu lana. Yithi abantu. Laba abanye bayizini. Pilo. Yashintsha. Kunjani? Yaphila. Siyaphila kufana. Hayi sibonga. Bakithi. Yeah. Ukuphi? NgiseRosbom. Kwenziwani lapha? Isekhaya. Khona umuntu oseRosbom. Wena uhlala laphi? Rosbom, yini? Ami kuphi Rosbom? Hayi, ngisazi-ke. Rosbom. So wahlala laphi kade?
Herosbo mara mo ish mos. Ngila egoli nje mina. Oh, hayi shoot You usazobuya. mara awume ish mara. Elo khunja. Herosbo mukuse KZN yami. You mara futhi again. You mos. Why? Hayi bandla. Hayi kulungile. Akunankinga. Hayi siyoxhumana masithola isikhathi. Akunankinga siyabona. Okay. Danke. Uthi hit abantu. Imuplo zazo okuthiwa team zaza la. Uthenise namba ngama team. Sekukhona team zaza. Khona team zaza. Uzaza kazange ze request angisho request. Akekho nje la ngimbona. Akhali zaza nje la. Lokhu kuthiwe team zaza ubala. Akho zaza la. Zaza ubonakala. Akekho sidalo nje uzaza sengimbheke ngaze ngoma. Akunazaza nje. Khona abanye abantu nabo ongqolosi ake ngifake bona abantu abakhona. Hayi ngokufuna umfaka abafowethu ngiyanibona impela. Kuzolokugudlwe ngawo ushundo. Yo mara mos. Gcolosi. Hey bafo kuhamba kanjani? Awu lwandle kalwelo lolwaziko kanjani ngoba ndiza phezulu. Mepho yabona ke manje batshele bathule sekukhuluma thina. Ithodla abazana. Hayi ithi abantu. Ithi abantu la. Ima, wena manje usukhuluma omara kodwa yini? You mos in mara awume ngisa yo amagama la ngihlala khona la yo no mara mos yo mara Hayi kodwa abafungeka hayi. Ukhona kodwa umuntu onjengawe ekhaya noma wavele wahluka wedwa nje wena. Onjengobani? Ofana nawe nje ukhona kodwa ekhaya onjeni. Akekho. Ofanana ye akekho. Leyo ngoma ingoma eyiqoshiwe vele kushiwo mina. Ukuthi akekho yofana nami. Hayi. Yabo nje bafo ngizokusalutha ukuthi cha hayi esibongweni nje uwena wedwa akekho ofana nawe uhamba wedwa hayi. Futhi akekho impela kasoza abakhona nawe nje impela ngangihlula ngokuba mpofu kodwa weke uzungihlule ngoba yini. Ngeke. Hayi bafo nje ukusalutha ukuthi siyabonga sowongcolosi usimele shongololo. Akithi angithanga ufollow udu. Kade ngifollow. Awu uyazi nje sisesiqedile. Wow bakithi kuyothi wani. Hayi kulungile webafo awuyeke lento yakho yomara njalo sebekuloyile lapho. Mara mosi ukuthi okay fine akunankinga. Alright sure. Wethu. Bafowethu kuyothi wani. Hallelujah. Hallelujah. Akekho ofanana. Nozaza lutho lonke the team zaza. Akhali zaza la. Ngoba sibengithi ngizocela ukuba usibaro wakho. Uphuthi udaki wena. Zaza. Ngolo. Hayi ngolo sunjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila yo ngaze ngajabula. Hayi ke usuphenduka iqhawe la kuma comment kuthiwa team zaza. Team zaza bafethu team zaza. Ihanjwa ngama team lemanje lana. Ngolo simini ngicela ifoni yami ayikhoni uku-requesta ngikhona ukuthi if ungi-inviteile but ngiyabonga yo ngcolosi ave ngikukhonzile mfethu. Hey bafowethu hey ngiyoti nami bese kufakiswa yilokho nami ngikhonzile. Ngicela bebhale kuma comment ngcolosi bethi team zaza. Ufuna bethi team zaza. Ngicela ubatshele ngcolosi. Uzule team yakho. Bonke bethi team zaza baphindeka waphela inenjabulo. Mindani ke ne team zaza. Naba bephinda team zaza. Team zaza yes guys ngiyanithanda ngiyabonga yo ngiyabonga ngcolosi ngiyabonga ngicela ungifollowe kunini ngakufollowa maybe ngina 6 months ngifollowa and wena ungifollowa ngaback why ngifollowile waduma kangaka wezazi buka abantu abakwaziyo team zaza mfethu team zaza
wazi kwaduma Ngitumiswa uwena nje Ngcolosi. mina ngideo kade ngaqala ukuvela emafoni nakudumeki wena ufika ngesecond usudumile Ngcolosi uhlalaphi? Kuyekushiyana ngoba makuntamba manje kanje ne-live ngubambela la embhedeni. Ngisho indawo. Ekhaya kusemsinga amachuli negoli sihlala khona. Kuphi egoli nendawo? Mina ngilayiphi noni Ngcolosi? Ngila eSky City. Sky City? Yeah. Ngicela ukukhipha siyodla inyama Ngcolosi please ngiyakucela. Ayinyama ngidli. Ivorsi ngiyazi uyayithanda ivorsi. Ndiyodliwaphi? Noma kuphi kuzosho wena. Asikhulume separate. Ung-DM inamba yakho Ngcolosi. Mhlambe nini ngoba phela nami sengizobuye ngithi. Manje njena. Kangisho ukuthi nini indaba ngawudla ivorsi manje unomnyovu uvalile. Cha ngisho manje Saturday ngibhizi asiyenze kuleya weekend this Saturday angikho available leya weekend na kanjani Hayi Saturday angidli nyama konje uyasabatha Sunday yeah sekazolunga ama Sunday mawuthini uzongidm inamba yakho sambe siyodla inyama athi ngipha hayi oribize la hayi bazoswe beyithathe bese beyahlupha ungidm wena and Ngcolosi ngiyazi nginenamba ewu2 khona vele la webha ithi 06065 alright ngizothatha le kubhaye WhatsApp angithi yeah biko Team Zaza guys isho phela nawe Ngcolosi uthi Team Zaza kade Team Zaza ngivumile mina kade ngivumile Team kulungile so khulume kodwa futhi angathi ungangifonela ngoba lapha ko WhatsApp impela khuleka ngakufonela ngisho manje mawuqeda live Ngcolosi relax mangiqeda ungafoni ke manje yeah mawuqeda it's fine yeah bakulakeze yabo thank you yeah hayi lapha ko WhatsApp hayi phela sekuze kulamle zona indaba zokufona lezi ngoba ku WhatsApp ngathi nginomkhulu washo nezibana manje ngathi lo mkhuba wakho usuwehlele phezulu kwami nginomkhulu nje wa ufuna kodwa ayizochuma zekhethelo Yebo. Bantu I miss you yebo njani Ngiyaphila njani? Siyaphila Ngiyaphila. Bakithi ukuphi? Ngiseshowe. Hawu. Kwenzani eshowe? Esikoleni. Khona umuntu ofunda eshowe. Injani kanti ishowe manje Ngcolosi? Angiyazi imbala yaseshowe phela. Kodwa nje waye eshowe. Angazi nami waye eshowe. Eshowe. Cha babazi. Hayi, kulungile. Hayi ngiyathokoza ukuxhumana nawe. Awuyangazi loya uthi uzekhethelo angakithola unti. Hamba kuyeke niyoqedela udaba lweni ngoba kusho niyazama. Hamba kuye niyoqedela udaba lweni impela. Kulungile bye wezekhethelo. Yebo bye. Siyabonga. Ababhali bezingoma zothando bona bahlaleleniwe ngabhala amaculo ngami nodali ngoba nalo phela loluthando esigcina ukulibona TV bhalani ngathi nini kwayivume aluthando bengithi ngifake ijongo nje Yebo njani? Siyaphila kunjani? Siyaphila. Bakithi. Where are you?
Ngisegoli. Kuphi negoli? Ngise-Deep Kloof, Zone 6. Ngithele zone 6. Yebo, ngasebhara. Esibhedlela esikhulu. Uyangazi mina ebhara. Angikwazi qobo. Awukwazi ungibona ebhara? Wena ukephi? Mina ngeke ngahlala ezone 5 nje. Ha, hayi wena uyazi nje. Ngeke ngahlala eDeep Kloof ezone 5 impela. Awukubuye phela. Ngizofika nini? Ngeke ngiyafika futhi ensukwini. Bekunini ngambe emashente kade siyakhona eDeep Kloof? Thina buye phela. Oh, besifike ngolwesibini odlule phela ngikhumbula. Uzobuya nini futhi bandla? Hayi kubonakala. Ngicabanga ukuthi khona vele khona into kusafuna ngiyoyilanda khona lapha komunye umbhelo. Ngicela ukuthi uso nje. Mase ubuye. Kobe ngakhona ukubuya phela kobe ukuhamba. Kobe ukuhamba lokho. Hayi uthi ngiyobe ngibuya. Oh, usitshele mohamba. Okay, hayi kulula kunanti ngokutshela. Yebo. Uzobe ukhona negezeni? Ikuphi futhi lapho? Ungangijoyinisa into engingazazi. Cha ngiyabuza ngithi uthe wasemsinga. So ngithi la eGoli kuba nengoma yasemsinga ukuvalelisa. So sengiyabuza ukuthi wena uzobe ukhona yini. Oh yeah, sobe siyakhona sobe sikhona ngempela siyogida lapho noma kanjani. Hayi ngoba ngikulindile. Ngiyobe ngilinde wena nje lapha. Kule kunini ngihleli nama ungikulindile. Sobe sindawonye ngiyakutshela. Hayi kungcono ke makunjalo. Hayi siyabonga. Engicela ukuthengela ipholo nje mawufika. Ipholo? Yebo. Unalone lakho? Yebo nginalo. Ungamoshi imali ungenayo into yakho. Qala ulungise wena. Lungisa wena sona. Uyabona nje ngineyimoto ezimbili mina. Ngino 7 seating nepholo. U7 seat ile ongime eduze kwawo lapha. Bese ngiba nepholo. So wena sengingakunika ke ipholo elinye kodwa elishahla. Kodwa mntanami uyithenga ngani imoto uxakekele kangaka? Ayona. Akodwa ngcolosi singasho kabuhlungu kangaka. Uyithenga cha siyafana hayi ukuthi mhlawumbe ngoba phela mina uxakekile vele. Uxakekile vele. Sibabili kulento. Kodwa phela kulungile afisa nje mntanami uthi ube uthe unani une avanza uzaba nayo ke bekezela nyawo. Ngeke uyithenge manje. Okwamanje usaxakekele. Hawu, okay kulungile. Kodwa kulungile yabo mabe ngifike eDeep Kloof ukuthi angeke ngikutshela phi kanjani. Kodwa nje khona ukuya Cha ngoba ngiyakufollowa. Obobhala noma i-caption anyana lapha ezantsi. Uthi hayi ngeDeep Kloof bese mina ngizobona ke. Hawu, njalo manginyakaza futhi ngibhale namhle ngiAlex. Namhle ngiDeep Kloof. Angicolosi kodwa woniwa yini moya wakho ebusuku. Ngoba ngisho ngipost ivideo namhle ngiAlex. Namhle ngeDeep Kloof. Namhle ngeDeep. Cha uzose moya Deep Kloof kuphela. Thola ukuthi uvela ufelwe ifoni ngalelo la ngube offline udu. Awe hayi cha lona phezini. Ngiyakutshela kulungile kodwa phela ngathi kufollowe ke mhlambe. Ngiyokubhalela imessage. Yeah. Okay. Yebo siyabonga nilaleni nobathathu. Sobabili. Nobabili. Hawu, abantu ababili abanohleko labantu abawu6. Kulo muzi babulewe ngensini. Hawu. Iphi ibandla lakithi ifuna ngibuye ngifake labantu bakithi. Nantu phela lolu uthande egcina ukulibona TV. Balani ngathi nini kwaye. Nawubona wemaphela ukucula. Hayi. Nkosi yamanono.
Uyaphila. Siyaphila njani? Asikhona eAfrika. Kazi unamakhumbi amangaki? Uthithwa yini lo mbuzo wakho uyapi? Wanobuso bamakhumbi. Hayi yodwa ungadideki. Oyikhona kodwa. Hayi ngiyakwazi ukubona ubuso betekisi. Uyabona kanti umuntu olindisha eking uyabonakala. Oh, ufana nami. Uyabona ngathi kuneshaking oyilindile. Noma sengilela ndoda ngilindisha eking. Hayi uyabonakala. Cela kufona kanti itekisi yami wenze njani? Oh. Hayi uyabonakala angidideki. Hayi. Angithi ngiyengikhathanise nje umbheje nawe ngiye ngibone ukuthi cha hayi engathi cishe kufane kodwa. Kanjani? Konke nje ukwenza kwenu. Hayi ombheje abafana abancane ababukela kimi. Ukuthi bayafika kuqala ke. Oh. Abafana nje ababukela kimi ke nje ke phela ke. Kodwa phela ngoba nakho sebenegama abasakwazi ukukushintsha lokho. Kube nje amandla khona ngabe uyajika uba umlandeli wami manje inkinga akusekho lula. Okay. Kodwa nje ibandla libukela kimi. Akulungile igama yami hayi lapho kugcwele. Amavidiyo nje yiyo kuphela. Uhlala kuphi nezwa bo? Ngisegoli eKagiso. Usekagiso? Yeah. Sike safika emalangweni elokhunyene eRoadport bani. Owajike eduze kwakhona ufikanga. Sasingangiyosayina lapha mhlawumbe uyazi kune meeting yama own ngangiyosayina khona. Ngangiyovota. Oh. Ngangiyovota lapha ema-oneni futhi kwakufuna amakhumbi ami la u6 inkinga nje encane. Shuthi wasuhlula kuwela ngelayiri rato kuvele nje uvukele eKagiso usongibona. Wangiphela ingazana ekazi xhumana. Oh. Siyoxhumana ngobusike kakhulu. Hayi kodwa kwaphela kusikhona ukuqala namhlanje kufollowana into endala usho ukuthi awunaki. Lathi kufollow wena. Hayi sekufollow. Hayi ukuthi phela ngeke uze unake mawusabhayiziswe ukuthi ubone ubuningi babantu. Akulungile. Yebo siyabona. Sho, hayi. Yebo. Ababhali bezingoma zothando. Ona bahlaleleni bengabhala amaculo ngami nodali ngoba nalo phela loluthando esingabhala TV balani nga yebo bhuti wemabhutiza yebo yebo Kanjani lapho? Ya mfowethu. Network noma yini? Uright wakahle. Uright. Yebo siyaphila njani? Wakahle uright. Kanti ukhehle ubani? Wakahle. Hawu bakwethu. Kuthiwa wekhehle. Uguga. Hayi network ngishaya wakahle network. Hawu wekhehle. Yebo ke. Hayi siyaphila insumpe le. Bengithi ukhuluma nekhehle. Wena hayi wekhehle uyaphila kodwa. Kuthiwa wekhehle. Yebo khehle siyaphila njani? Uyaphila kodwa mfowethu. Siyaphila wekhehle. Yebo khehle. Hayi mfowethu cha kuyaphileka kodwa. Hayi siyaphila wekhehle. Hawu wekhehle network noma yini? Wekhehle. Hayi yaphila insumpe Wekhehle inetwork no. Hayi mfowethu hayi. Hayibo. Zwile ngale nto ekuthiwa yafuna ukuthi ngizwile ngale nto ekuthiwa yafuna ukuthwala yakhe. Ya wekhehle. Ngizwile ngale nto ekuthiwa wekhehle. Afuna ukuthwala kanti kusele yona yodwa. Network mfowethu. Hayi network. Khona omunye babo ngapha emsingo wahamba othwala afika athi. Ngishaya network. Wekhehle. Angathi network ngakushaya ube. Ngangithola. Angikutholi khe. Network yami ayikho yinhle. Awutholakali.
Wekhehla. Hawu ikhehla lenkosi baba. Hayi nami ngizamile. Ngizamile ngihlulekile. Network ngiphunyukile. Ngambe ngiyokhomba ngiyalesaba ijele mama. Eyomhlaba. Bawu ngabantu abami. Shumile iminyaka. Ngihambile ekhaya. Sawubona mngani wami. Dala iya. Wengcolosi ulala nini? Nomnini. Wekhehla. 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 Ndodakazi. Ndodakazi. Hello. Ya. Yebo. Kunjani mntakama? Unjani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila. Bakithi. Ngiyaphila. Yebo siyaphila nathi. Usushonile? Yebo. Usushonile? Ngikhona. Kwenzakalani pho? Inetwork. Uhlala kuphi nendawo? Kusegoli. Ha, uhlala eGoli elincane ke lingena network. Hayi, kulungile siyoxhumana masixhumana ngikawa namhla kuseyinetwork. Yeah, bye siyabonga. Ngiyakuthanda nami. Mina ngiyakuthanda lapho mina. Yebo Londi. Ngcoloza. Kodwa Londi awuganile ngani? Dlabazane mepho shongololo. Londi kufuna ngabe usuganile already. Kodwa ngikone ngani mntaka baba. Yazi ngiyaxoxa nje ukukuhlolela. Kibuka ubushimane kuwe. Mepho. Wazwa isishimane. Wedlabazane ngikone ngani kodwa bhenga utshele mina. Ubushimane obungakabuya phi kodwa. Kodwa mntaka baba sengikone ngani wasugadla kangaka. Ngakusika ukugadla phela ayanogana phela Londi. Kukudlala kwena kumena kukufa. Hayi, ukufa okunjalo njena. Isifo. Yini? Yabalibabali siyahleba ke. Sizobavala bengezwe laba abantu. Yini? Abaliboni ikusasa kuweni labantu laba. Akushuthi abaliboni kodwa Nkosi yami ngizothini. Wazwa nehlazo. Imina nonehlazo nombona abanehlazo. Ihlazo lakho phela ungaganile. Ngcolosi kwenze njani kodwa kwenze njani? Bakithi. Kodwa hayi naba bebhala kuma-comment bethi kuzwakala ngezwi ukuthi inkani nawo yonke. Cha vele kajala inkani yakhona ke nama ngizenzelanga ngifikanga nomama Nkosi yami. Hawu kanti wakajali? Njengoba ngithi nje Dlabazane phela ngithakazela wakithi. Hawu kanti wakwethu. Kodwa usugadle kangaka. Ngivele akuyifuni indodakazi engaganile ebaleni. Kanti wakithi ngithetha kithi. Uzogana. Kusho sengimukela isibusiso ke kowakwethu. Hawu ngeke ayifuni ukuthi ugane. Uma uli kanjani sengiyofika ngizokhudula ngesandla sihambe emamoli ngihamba nawe sidonsa noma iliphi ikheshi eligugile nginanga mako uthatha inkomo zasekhazizwe. Ngoba phela akunamuntu ongagugela ekhaya. Hayibo njengoba nje uzwa bengisukela bethi nginenkani. Hayi ngeke. Kodwa hayi ngiyathokoza ukutholana nabakithi. Inhle lonto le ngiyakulandela kakhulu Dlabazane.
Yebo, namse ngiyakulandela. Asibonge mepho wakwethu wena. Awu dlabazana omkhulu. Danke bhuti, cha bengithi angibulise nje nami. Yebo siyabonga. Ngiye ngijabule nami ngibona abakithi ngithi awukwathiwa ngcolosi mina loyo. Yeah, kuyitehle nje phela. Asibonge ke mepha aqhubeke impilo. Yeah, uzoba sibalo wami. Hayi kulotsholwa amawala ke la kimi. Kulotsholwa nje uthi Shuthi iphakethe lakho uyalethemba. Hawu, wolobole zafe. Hayi akalobole awu nangu othi uyicrush yakho yeye nangu umbali. Ublomba. Akaye kasho ukuthi crash ngiyicrash. Hayi ungcolosi uyicrash yami. Futhi mina ngiyicrash makuni. Fanti ngibamba ukuthi ngiyicrash. Ngidala uyicrash yami wo. Ubuhle bakho gcina bese ngingazethembi. Mangethe. Njani? Siyaphila kunjani? Aphila nami bhuti. Wethu. Jabula ukubona. Nami ngiyajabula ukuzwa. Yeah. Siyazwana. Kakhulu Nkosi yami sikubuka mhla namalanga. Ya mangabe kukhona umuntu okufonelayo noma ukubuza ekubuza ukuthi mina nawe senzani uzomtshela asenze lutho olutheni nje ukuzwana nje. Hayi ngisho njalo impela. Yebo hayi kulungile kungakuyazi siyabona. Siyabona. Hayi angeke kufollow wena akube good night. Amen. Amen. Ubuhle bakhe ibona ugcina engazethembi ngoba ngithathekile. Wow. Never that. Yolobona uzufe la. Hawu. Lezi inkomo kulotshelwa ngazo zincane kakhulu. Kufuna Yebo Mr Dlamini. Futhi ngiyedlula mina mfowethu ngithi awubheke lo e-wallet lapho. Nguthembisile mfowethu ngathi ngikusendela i-wallet ngicela ubheke i-wallet bese uyaqhubeka nohlelo lakho bheke enambeni yakho omnikeze yona. Wena Okay ngiyangifakile bhuke omkhulu futhi ngizobheka hayi siyabonga. Yebo futhi hayi ngedlula ngendlela nje nawe. Awu Dlamini omkhulu awu siyabonga umusa siyabonga. Ngithi angikwazise ngoba uyothola ukuthi le foni inomama bese uyahlupha ngalo bese uyayihlola ukuthi hayi ngenza amanga. Angizwa? Ngithi angikwazise ngoba uyothola ukuthi le foni inomama ngale kanti abese uyayikhipha leyo mali ayibona leyo nto. Oh. Hayi akunankinga hayi siyabonga. Danke mfowethu ngiyabonga. Siyabonga nabo Dlamini bengiphima. Cela nimlandele kakhulu uDlamini. Hayi ukuthi abantu abangiphima labantu bokulandela. Kodwa uDlamini yabona umuntu mangabe ezokwenzela into oningazani ngalendlela. Uyikhomba umusa nenhliziyo enhle. Ngoba uDlamini ungibhalele bekumanje ntambama. Angibhalele imessage ethi ngimsendele i-account number yami. Uyilo uCapitec kwami ngamsendela inamba. Bese ngikhohlwe ngisho ukukhohlwa ngoba esesho manje. Manje nje ngiyafisa ukuthi ke amagundane esekhola nesidina. Ngisababaza indaba kaDlamini lana. uDlamini inkosi imkhumbulo. Imali uDlamini inkosi imkhumbulo. Bese kuba Ayanda ngizama ukufaka Ayanda. Inkosi imkhumbulo. Oh usephumile Ayanda. Usephumile Ayanda. Ubuhle bakhe ibona ugcina ngazethembi. Amakundana nesidina. Yebo. Yebo. Kunjani?
Kuyaphi? Siyaphila kufana. Yebo. Usesho nephi? Tomto fake ebukhale ngoyabo ke bese sathi short left kwenzakala. Webakithi. Ubani usisi kaNgcolosi Tobelana? Siyabizwa. Hello. Hello. Unjani? Yaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngithi kanjena mina umuntu opost ukudla uthi senze njani sicommente ngearomat. Hayi bo waposta ukudla. Hayi, senze njani? Sireact ngebheni. Hayi. Sifaka usisigani nithini? Hayi akuposta ukudla, mawudla nje udla ngaleso sikhathi uqede. Ungasiposteli ukudla. Hayi. Sidalo. Hayi ngeke never that. Alright. Hayi siyaphila kufana. Siyaphila nathi. Ha. Unompumelelo usebenzisa ithu. Udlamini semane wangena la waveza ukuthi ungipha imali. Nangu unompumelelo usethi ngiyamthanda umuntu ongagodoli emalini. Udlamini udu. Sazoqoma udlamini kunompumelelo. Udlamini useyakhuluma naye ngasese. Sebekhulumile vele. Usethi uyamthanda umuntu ongagodoli ngasemalini. Usevele wam DM useyambingelela ngale. Uxile already. Yaphela imali kaDlamini. Imali kaDlamini ayisekho. Right. Hayi kulungile akunankinga siyabonga. Ayakuhluphi. Yebo siyabonga. Tubuhle bakhe bona ubugcina ngazethembi. Kathele. I'm exhausted. Happy New Year. Oh, sanibonani. Yebo siyabonga. Une-right ekhayeni? Siyaphila. Waphansi kangaka moya ongcwele? Hayi lutho-ke ngilala la embhedeni. Ngikuzuphi? Angangakuzwa nje kahle. Hayi lutho ngisembhedeni. Hayi ngibona ngathi uphansi mina. Hayi lutho. Wena ukuphi? Ngila phezulu erufini ayikho nomuntu engayenza. Kwi-roof. Yebo Nkosi yami ngisangipintsha khona. Bakwethu uhlala kuphi nezwa pho? Ngihlala la egoli encane eJimston. EJimston? Ubonana nini? Sobonani, ufuna ungibona nini? Nomnini. A request. Mina? Yeah. Cha ngirequest cha imoto nginayo imoto. Ngicela udrive ekhaya la. eJimston mama nithabathu wala eJimston. Uzalwa nini weNgcolosi? Uzalwa nini? Angazi sazofonela uma setuzana masuka nje. Ngiplela ukwenzela ibirthday to njena. Angiyazi bengizalwe emensukwini nje ngaposta. Hayi wayi mina ngingabonanga. Wabona ngenze ungayijabulela leyo birthday too. Yazi ngaposta ngomhla nge-birthday yami ngomhla ka-23 October. Hayi ngisazokhonfirm mhlambe usekhohliwe. Hayi ubhekisisi bayayazi ivideo yami mhlawumbe nabanye bayabona bengasho mfana. Ngayiposta. Bathi nje unamanga lapha kuma-comment. Hayi bubaya bamhlaba bafotha angaze ngize ngiposta mayelana nebirthday yami lana. Ngaposta ngasho. Sasikhumbula thina sasikuphi. Sasikuphi sasikhofe wrong ungani noma sasingena uTikTok wrong. Cha ngaposta ngasho ngathi ngiyazalwa. Asikhona ezalwa. Hayi sasingekho thina ayingeke phela ayikho lento le.
Kanti ulala phofa. Oh, hayi khona udaba engisalifakaza. Cela ukuthi ungibekezele. Okay. Hayi lutho. Hayi lokho isithilule engivunga isihlafuna Asiyazi crazy birthday yakhe asiyazi. Usuze uyaphela nje unyaka ongcolosi bengazaliwe. into zeshada. Mina ngicishe ngifane noRamaphosa uzophela unyaka uRamaphosa engazange zalo. Hayi ngicishe nifane phela ukuthi akuyena wakini nje. Akubaba wakho. Kodwa sengizaliwe kuzongenzela nini ikhekhe? Noma nini khululeka. Nomnini. Yebo siyami. Cha ngizelwe phela nomnini. Phela ukukhuluma hayi sokhuluma njalo ufuna sibonisane manje phambi kwezwe. Awu kwethu mina ngizosenda 1000 ke phela. 1000. Yebo. Stroke uzoshaya stroke gift. Lo ngazalwa. Lo ngazalwa kaze ebhenki lami ngireport ukuthi ngene 1000. Hayi lizongena ke manje ngathi ngifuna ukwenzela ibirthday to you. Okay, kunakuya sokuxhumana. Hayi akulutho ngithi nibe kahle. Usebenza lapha nani la ufake khona? Ngisebenzaphi? Kade ngawafaka ama CV ngibhala ngithi ngi-intelligent. Bengakuna Hayi kusamele bekunake ke lokho. Nayi network engathi yakuhlupha noma yimi. ubungizwile khona ovele wangifonela phela abanqeni vele bekuphazamise bekubonile. Bakubona ulive bathi hey ngithinta inkabi yami. Oh hayi intombi efona ngalesikhathi angeke inkabi ifone ngalesikhathi. Hayi nambe engaseviwa angazi lutho ba. Yiyo ngqo. Intombi Bathi abantu. wasebenza kamnyovu. Awu ngeke ngoko. Ngophela. Uzothamisela lapho kutafuleni ematafula khona. Uyahlupha ke lo muntu okufonelayo. Hayi kwangeke kulunga. Cha umnyovu wayesenabo nje abaqashi la mina kwangeke kuze kulunga. Bathi kusho useyafona ubheka ingane kwaziyo. Mr. Dlamini uthi uzoshada. Mr. Masheshi usengifonela ngamasibomu ngeke ngambona ethi shwili lo live. Uzobaliwa. Usengiphazamile. Mr. Dlamini usezoshada njalo. Abashade bu abantu. Kulungile ake ngikufollow nawe soxhumana ngizofika naseJemiston. Khuleka noma kanjani. All right. Okay ngiyabonga. Sibonge. Ngiyabonga. Angiqhathazeki. Awuqhathazeki. Ubuhle bakhe ibona ugcina ngingazethembi. Wasemsinga amachunweni. Ukosana ngizama ukufaka kungeneki. Angani nomfuna ukungena usokhalana. Hayi nkosana. Ibhadu nalo lonke. Uthi uthinta omunye kuthinte komunye uvele ngabusala. Omunye baleke. Njama sengithinta abantu abawu3 abafakeli. Akunomsebenzi. Isemsingi phela emachunweni embangweni. Anifakeki bani bakithi. Anifakeki. Hawu. Engize ngiya invite abantu ngephutha. Bikwayo ngiphendula ukuthini angaze ngize ngibone ukuthi utheni. Angaze ngize ngibone.
nami vele sekufuna ngisheshe ngilale manje engizolala ayikubuhlungu ngifaka abantu abaningi ngoba uyathintela noma ngabe ubani awuqhathanisi uthithi igaba osulibonile ngalowo mzuzu. Yebo siyaphila njani. Hayi bafowethu, hayi bawukhona onenkulumo mhlambe ethile naku-inbox anongithinta angithole isikhathi noma kwenzekile ngoniphendula abanye kuyenzeka ngibaphendula siphendulane nje kube kuhle sixoxe udaba lizephela. Hayi igawuni yami engilala ngayo le nami sengizobuye ngilala. Ntombi yasemsinga yebo Sawubona mkhaya. kunjani? Khaya. Unjani? Hayi siyaphila. Ngiyaphila ngezwa wena. Hayi yafana. Hey phela ngithi ngizokuxoxela udaba losuvelelwa ngivelele. Hawu. Sekunenkinga la. Ngithi ngiyagowisha abakwethu. Ngithi ngizoguqa ngedolo ngibekele umdala. Ngabuye ngakhumbula manje ngathi hayi man ushongo loluke wathi. Akuna kanda uzofakaza la. Ezo sungazoyibulalela umjoyi. Hayi wajote. Ngenikhuluma nezinto esiyosengiyikhohle. Phela namavidiyo amaningi ngisuke ngiwaxoxela omkhulu wami uyongitshela ebusuku ngiletha kothini. Manje amanye ngigcina ngiwakhohlwa. Abona le isiyabuya imangabe usuyi. Uyaphila kodwa mkhaya? Yebo siyaphila kufana. Cha, angaze ngubone nje asemsinga impela ucashephe. Hayi umsinga uthi angivela veli kodwa kusekhaya. Hawu shuthi ngoDisemba phela kumele sihlangane eferi. Okay, akunankinga siyoxhumana. Hayi nami sengizosenda i-wallet Nkosi yami. Yeyeni ngani sengibonile ukuthi uyasenda. Ona uzoba isponsor sami. Impela sekuzoba isport. Uzongisponsorisha. Hayi khululeke sponsorisha intombi yasemsinga. Hayi mama ngentombi. Stop like that. Mana ngentombi. Into ethi intombi ngisafuna ukuvusa umzwakhe. Ngisafuna ukuvusa umzwakhe lokuqala. Ngiyakutshela. Manje ufuna ukuvusa umbuzo wake nami? Akenza. Manje awufisini ukuvusa nami? Hayi lo mbuzo wakho usubuze ngendlela ezimbili ezehlukene. Ngiyaxolisa-ke ngizobuza ngandlela phi? Angazi. Hayi umzwa wakithi ngidedele nje nguvuse ngedwa nawevusa wakini. Na phela vele ngangekho angithi. Awuvuse wedwa-ke. Hayi mawuse Sky sithi ungithintela eceleni sizoxhumana. Ungithintela ku-inbox. Hayi akunankinga mkhaya. Kulungile akunankinga. Hayi bafowethu cha siyabonga kakhulu ntombi yasemsinga. Hayi kuhluphi mkhaya. Sale kahle. Danke. Yebo mamntwana omuhle njani. Bafowethu cha sekuyisikhathi sokuthi kulaleke manje. Kusenenteji level kusafuna ngizenze bese ngiyalala. Yikho nje ukubonga ke bafowethu isikhathi nesineke nje. Umfana omncane lo wasemsinga emagconweni. Akukho ukuthini. Ukubonga njengoba kwalo live ngikwenze ubukwa yini. Mina ngubona. Noma network ngihlupha ngikuzwa mina lokho kuziwa yinina lokho. Manje ke ngiyabonga nje bafowethu ukungibekezelela okungaka sibe ndawonye. Abanye sibe nabo live uqala uze uyophela. Lo sindawonye nje. Asibonge nje umsana nothando. Sengathi mase kulalwa ke nje kungalalwa kahle. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nje umusa nothando bafowethu. Ngiyabonga kakhulu bikwayo
Oh nabo good night bese ngiyavala. Asase ngifunde good night ke lapha sebekhona. Cha ngingababhala nje ngomningi ngibafunde. Sidingo sentombi angizosibona makusha. Yabo good night. Ubikwayo usethe ulale kahle ngcolo. Ngiyabonga bikwayo kakhulu. Mandela dismido yotapa ngiyotapa. Ulale kahle mfoka baba sibonga usijana. Yebo siyabonga Mr Dlamini siyabonga kakhulu. Tricia Tricia Petty Matinga good night handsome umthetho wethu lo ngiyabonga kakhulu wethu bani njalo makufika mngihamba kusho akudaliwe isimo ngiyabonga bese kuba ubani sekumele ngiyohlala emsinga khabo wami kunizobona siyabonga ngiyabonga kakhulu mahlongwane ngiyabonga Ntombi enhle Khumalo good night. Ngiyabonga Ntombi enhle Khumalo kwanele Mthembu good night. Ngiyabonga bani Mthembu. Cebile good night. Ngiyabonga Cebile kodwa Cebile sisazokhuluma kufanele ngize eJemiston. Noma kufanele sihlele. Masiqeda la sikhulume la eceleni. Bese ba uDinki ulale kahle mfowethu. Bese ba uShuni SA. Hayi bafowethu cha siyabonga. Ngiyabonga nje kakhulu ngani zakwethu. Na inkosi yamanono. Ulale ngecele ngcolo siyabonga inkosi yamanono ishaking ngenye inkosi yamanono kufanele ize ngakini kufanele ukunginikeza ishaking phela wabusa wedwa emateksini inkosi yamanono kufuna sihlele phela ngisebenza indawo utshela ukuthi ngiphila ngani inkosi yamanono question akuhluphike kodwa bafowethu cha siyabonga nemsana othando bengicela ukubaleka Cebile ngicela ungithinte ngoba ngizokhona ukukubona mina la mase ngiphumile ku live